Ave kumnandi kubuncami kulezi insuku. Ufila kanjani nje uthando olureceive kubantu? Oh, it's amazing grace. Sanibonani babukeli beNtuzuma TV, sanibonani South Africa. Lona uchef ongapheki. Ngifika selidekiwe itafula, ngijikjela imino yamphakathi, ngibuye nayo, ngizwe ukuthi imnandi kanjani lento. Bese kuthi uchef opheke lokho kudla, ngimgaye irate yaka 10 out of 10. Angigejike ngalapho. Namhlanje sihlangane la kwaMashu, kwa eLondon 75 on London. iLondon yodumo bafowethu lapho esiphenduka khona kumnandi kakhulu ngaphakathi. It's a Monday. Angeke ukholwe ngokuthi uMonday ngendlela egcwele ngakhona ziyaphenduka kumnandi, wonke umuntu ujabule, abantu baya groovers kumnandi. eLondon niyazi kahle kakhulu bafowethu, ikhaya lomgilane lapho iphothula bayaphothula khona bafowethu. Kuphothulwa ngomdanso. I'm sure nge-festive season kuzobe iphenduka kakhulu. Namhlanje ngoba kumnandi kanjena kukhona noNcami uchef owaziwayo ngokhari bakhe aba unique. Nathi ke sithe namhlanje ake sizoyibonela sifikele emathuba sizoyibonela lokudla kaNcami siphinde sikutaste bese sithi weNcami naku 10 wakho si-rate ke sobe sinika uNcami leyo mase sikuzwile lokudla kwakhe ukuthi ku-taste kanjani. Nawe ke South Africa I'm sure igoli liyadilika wonke umuntu ukhona kumnandi as Durban is South Africa's playground. So siyanimemba bafethu ukuthi ungahambe eThekwini ungadlulanga eLondon uzobona ukuthi kuphothulwa kanjani, uzozwa nalokhu kudla komnandi. Wawayizwaphi ibuffet ka 70 rand. Ake kuyitholo ndawo but la eLondon yatholakala. Asingene ngaphakathi babone ukuthi baphetheni. Baba. Ave kumnandi kubuncami kulezi insuku. Ufila kanjani nje uthando olureceive kubantu? Oh, it's amazing grace. Kuyamangalisa, kuyingadi emangalisayo. Hayibo. Lalela sengithi great. It's amazing God. Mina ke bangibiza uchef ongapheki. Ngiqhamuka kuNtuzuma TV. Awusitshene nje kamnandi nje ukuthi irecipe yakho ihlanganisa kanjani mawushaya ibhodwe lapha endlini? Irecipe yami. Mangabe ngipheka uBrian. Ngipheka rice separate. Ngilifake iturmeric. Hayi kakhulu, just a little bit. So then after that cut onion, tomato, green pepper, and it's nice when it's with brinjal. Yes. You know brinjal? Yeah, I know. When you're making what's that thing you put a rama, Okay, usafuna usahlanganisela uya lapha emabhodweni uNcami usiphethela into emnandi. Ngiyambona uya lapha na uyosibonisa ufuna usibonisa asibone. Making this thing, yes. You cook this thing separate, then you put in a bowl, then you put a sauce. Yebo. First layer, second layer, mince. Yes. Second layer, leaves of the grind it like a roti. All right. Then, but it's 4 corners. Then you put on that bowl. After that, you put another cheese. Yes, in the middle of the bowl. Then you put another thing like this. Yeah, boy. Then you put cheese on top. Then you put on a grill. Then it come crispy brown on top. That's called what they call? Oh, it's savory rice? No, savory rice. You put a plain rice. Then you make carrot, onion, tomato, green pepper, red pepper. Yes. Then you decorate it. So, ubani ukufundisa lokudla ukupheka kamnandi kanje? I was working in a restaurant, Musgrave Center. Yes. Second level, opposite to Woolworths. I see those places. Yes. Now I don't know what's called, but the maintenance is changing every after 3 years. So then I was kept me there for 15 years. So In a one place but different amenities. awuxoxela abantu lapha emakhaya beNtuzuma TV ngale kharo famous wakho yabo bakwazela ukhari kamango lapha ukuthi uyenza kanjani ya recipe? Sanibonani. Sikhuluma ngokhari kamango la. Ukhari kamango, you just braising the chicken, take out the
isikhumba. Then you put a little bit water. Then make low fire. Yes. After that, we talk about what? Karamango. Oh, then you put you're making a chicken curry. You cut onion, green pepper, red pepper. Then you put when they praising, come little bit brown. Then you put all that and stir it little bit and make a small fire. Bavuke lapha emakhaya niyayizwela. I'm sure i-festive nizodla kamnandi. Ako try. For them. Yes, bake betry into different abantu emakhaya bona. Yes. Kule festive When now. it's festive, phela kusemahlangeni sigqoka amahlamvu. Yes. It's a fashion. It came with me because why? Wegolo ukuthula emsini. Yes. Ngiyakuzwa libandayo kodwa nangu uthi ufuna ukubona. Uba ukhuluma naye. Wayikhuluma naye kuphi? Ukhuluma naye phone. La efonini? Yeah. Uma mncane wami. Oh, Uthi ufuna ukubona umsuni obandayo. Awu nangu. Nangu Nangu la eduze. Yakhona. Yebo. Nanti khona. Emsini kaNyoka. Wena indaba ube negidi libandayo kanje abantu besisa. Ngithi nje ikolo. Nangicama ngibona nibona Bafowethu niyayibonela nje abantu bathokozile ngoma Ncami bamthanda kakhulu KZN bafowethu namhlanje bazombungaza bahlangane la kwaMashu eLondon ku-packed angeke kusho ukuthi uMonday namhlanje the way okugcwele ngakhona uNcami uyazi-enjoya people are enjoying to be with her and they also enjoying nice food you can see over there they just cooking nice food laphana kune buffet la kwaMashu bafethu eLondon wonke umuntu uya-enjoya just for 70 rand wakwenzaphi ibhafe ka-70 rand but la eLondon iyatholakala so kumalokishi wonke akhelene neTheku siyanibiza ukuthi wozani nizo-enjoya ukudla kwaseLondon nizo-enjoya ubumnandi baseLondon angeke uyisole kule festive season bafowethu even ngabe kuthiwa udilike eJozi ungabuyeli ekhaya ungabuyeli emsebenzini ungabuyeli wherever oqhamuka khona ungadlulanga eLondon ziyakhipha eLondon ola waiter